UMengameli Cyril Ramaphosa uzohola umbungazo wosuku lwenkululeko kusasa eNorthwest kumasipala wesifunda Dr Kenneth Kaunda. Umbungazo uzoqhutshwa ngaphansi kwesiqubulo esigqugquzela ukuvikelwa kokwazuzwa ngenkululeko. Ingamashumi iminyaka izwe lakhululeka. Kepha kunabantu abathi bona abakaziboni izithelo zenkululeko kulaba bantu kukhona esixoxisane nabo eSoweto. Siqale eCliptown eyakhele indawo eqanjwe ngomakadebona we-ANC Walter Sisulu ongasekho, i-Walter Sisulu Memorial Square. Sabe sesiya ehostela eMirafi, intuthuko iyiphupho kule ndawo. Asina gesi. Amakhepulu bayawatshontsha all over. Babulala abantu the way bathanda ngakhona. So babona ukuthi sisahlukumezile kulomhlaba wethu. Abantu abadala nathi intsha yamanje asiphili ngendlela efanayo, which is thina sinayo ifreedom yokuya esikolweni, ngeexample engazanayo. Then unlike abantu abadala bebangakwazi kuya esikolweni njengathi. Akuna freedom ngamampela. It's just a name, i context nje ekhona. Ngoba mangathi yabheka impilo yomuntu omnyama isafana, and a lot of people bayasho manje ukuthi they used to live better before 94. So ama-politicians nje azenzela aziphilela how the way they want to live. That time abazali bethu boba bahlupheka. Ubofuna ukuthi ube ne-ID, uhambe uphathe i-ID ngesandla. Mangwana ID uboboshwa. Thina njengabahlali basehostela asikakubona okumehluko osijabulisayo ngoba lokusahlala endaweni endala. Asikubona impilo kuhle ngoba thina nje ngathi sabantu bangaphandle. Hlushekwe impela sesicabanga ukuthi mhlambe ngesikhathi amabhunu okungcono kuba uthola umsebenzi weviki wenyanga ngendlela okuyiyo la. Siphila kabuhlungu kabi impilo engcindezi ngathi nje sabantu bangafika ngaphandle bangakhulekile lezi. Kule asiboni. Inkululeko lokukhulunywa ngayo asiyiboni. Yebo kusasa yi-27 kodwa nje kithi kuyiholiday nje. Efana namanye amaholiday akukho kungaphakathi ukuthi sijabulela ukuthi sathola inkululeko emva ka 1994. U94 mhlambe wazuzisa laba babeveli bezuza vele